umsebenzi. Mina ngosuku engasebenzi ngalo ngizoya kokukhonza. Sivumelana. Wena uzongipha umsebenzi, ungivikele izingane zami, uvikele izingane zami, uvikele umndeni wami, ungiphe ukuthi ngikwazi ukuphila ngalo msebenzi. Ebese mina okwami ngizokwenza, angizusiphula isivumelwano ngizokukhonza. Ngizokukhonza. Umuntu emukela uJesu usuke akhe isivumelwano phakathi kwakhe noNkulunkulu. Uma ekseni ugeza usuku activate isivumelwano wasenza wasenza noNkulunkulu activate komakhelwane. Babonke still lo muntu usaqhubeka uhleli esivumelwaneni nasenza noNkulunkulu. Kulungile. Ngicela nivulele amahungu 139 verse 1. Osayitholile vele ifu. Amahungu 139 verse 1. Siyafunda bazancwadi yamahubo chapter 139 soqala ku verse 1. Isihloko uJehova uyazi konke, ukhona ezindaweni zonke. Imake uJehova uyakwazi konke futhi uJehova ukhona ezindaweni zonke. Ake sikhulume nje ngalesihloko noma mama uManyala ungathi cha angina namhlanje esontweni ngikhathele. uJehova uyakwazi konke. Konke. Ukhona ekhathaleni kwakho, ukhona eguleni kwakho, ukhona ekwesweleni kwakho, ukhona ekumrobheni kwakho, ukhona ngoba uwazi yonke into. Noma ugula asikho isivumelwano wathi uma ngigula ngizongakukhonza. Uma ngikhathele kade ngisemsebenzini ngabuya ngikhathele ngizolala ngiphumule ngizongakukhonza. Isivumelwano owasenza sathi Nkosi ngipha umsebenzi mina ngizokukhonza. Mina ngizokukhonza. Kodwa uthola amakhono ukuthi aweze emasontweni ayeza mhla kunenkinga uma ngabe izinto ihamba kahle amakhono aweze esontweni baphula ivumelwano abazenza noNkulunkulu. uDavid wayezama uthi ke uNkulunkulu ukhona uyangazi futhi ukhona endaweni zonke. Yonke into engiyikhulumayo nento engicabangayo uNkulunkulu uyayazi. Noma ngivukelwa imizwa ihalela umuntu wesifazane uNkulunkulu uyazi. Noma kuvuka imizwa umuntu wesifazane uhalela umuntu wesilisa uNkulunkulu uyazi. Abesethi ngimnikile ithuluzi lokunqoba. Kodwa lo muntu akafuni ukusebenzisa ithuluzi ngenxa ngoba uhlobo lethuluzi engamnika lona luloleka lube bukhali ngoba behlangene nabanye. Athi uJohane lingakudeli ukuhlangana njengomkhuba wabangcwele. Uthola ukuthi umuntu uqhudwa isono, umzwangedwe enhlizweni, uhleli yedwa akafuni ukuya enkonzweni eyohlangana nabangcwele ukuze lesi sikhathi sakhe siloleke. uNkulunkulu uyakwazi. Noma uqamba amanga uNkulunkulu uyakwazi. Yini edala ukuthi uNkulunkulu akunake kanje? Ivumelwano wazenza namhla uvuma yena. Ikhamba lapho ke lento ukuthi uzothi umuntu wesifazane engathi akayiphethe kahle noma uyisifebe ukuthi ukufika qomele indoda bavumelane wena wedwa. Wena nje ngicabanga nje umuntu wakhe nolothi impela nami kunjani. Labantu abawu2 bakha isivumelwano bayavumelana.
uma esebonakala wesifazane esenza okunye okungale kwevumelwano kwabe sekuqhamuka igama elithi uyisifebe ngoba usehlulwe isivume wephule isivume asivumelane nalensizwe uma ikholwa lakhe isivumelwano noNkulunkulu uma libonakala selihlala phansi lingasayi noma Sunday kohlanganyela nabangcwele lelo kholwa ngamafishane liseliyini bazalwane selu F ngoba liphuleni esikuphi phakathi kwaso noNkulunkulu. Niyazi khona amakholwa azofaka sathi asindisiwe ngihlukene nesono kwasha kwacima ayibale zonke mefika phambi kaNkulunkulu alahlela isono sofela angazange alale nendoda ulahlela isono sofela ngoba ngesikhathi ungayile okhonza uNkulunkulu ikhona inkosi egide enhlizweni ngemdlinzo usubona yona wondla yona uentertaina yona ujabulisa yona lento akhe sivumelwane nayo awusuyi uyophinda uyibone exactly njengomuntu wesifazane onamadoda amabili uma ngifuna ukuya kumuntu wesifazane namhlanje abese namhlanje izobe ngihambile ngihamba namhlanje ngeke kwazi ukungithola next week or tomorrow ngaqhamuka thina namhlanje njoba ngithi ngiyaya kuye engafuni ukuthi ngize ukuthi namhlanje khona umnakwethu sasa kuyoba kuyigame yami amakholwa isande yenye inkosi abayikhonzayo enye isande kaSimakade ayangizwa isande inyanga njoba inamasonto amane amakholwa asho ngomlomo asindisiwe u2 oweshene u2 okaNkulunkulu kodwa labantu bayama la bathatha imbhobo bathi kusindisiwe kodwa garanti mina ngikhuluma lento ngiyayazi ngeke ngaba insizwa ufisa ukuthi namhlanje ngifisa ukuyentombini yami sibamba ikuhlehlisela ukuthi ngenxa ukuthi kushayisana itimela ajana amakholwa asindisiwe namhlanje ungabona ngeke esontweni ngeSunday uzwa ucaba futhi mawubuza uzoshethe omnye ngivele ngakhathala kade nginewashingi okay njalo nje amakholwa njalo nje usufakaze waqeda umehluko phakathi kwakho noF ngoba vele into yenzayo yokufebe vele yibo vele ukufebe ngoba ukhohlwa izivumelwano zakho. Okay, sonke sinamafoni khona amanye amafoni la athathwe ngekweleti angithi bese kuba khona isivumelwano osenza ukuthi ngenyanga ngiyakhokha uma ungazange ukhokhe bayafona bakubo kwefoni asiboni payment yakho wenze njani uma kungenzeka ube ubhilide ngolaka kubona kulofonela uzokukhumbuza ngesivumelwano bazalwa anizwe uzovela kukhumbuza ngesivumelwano wasayina phansi ukuthi ngomhla ka1 ngomhla kabani leyo date engivumela uzokhokha kodwa manje asiboni payment yakho amakholwa namhlanje alinyazwa ivumelwano azenza noNkulunkulu bese behamba bayofeba benza ivumelwane nomunye uNkulunkulu noma nesithixo eceleni lesi sithixo siyadimanda sidimanda isikhathi saso ku4 weeks ngenyanga khona u2 weeks weshende khona u2 weeks kaNkulunkulu kodwa isivumelwane musu wenza ivumelwane noNkulunkulu abaningi uzohluleka ukuyigcina isivumelwane mawusenze noNkulunkulu hlala ayithi fika iSunday uthi kodwa Nkosi ukuyofika nini ngiyokudumisa nabangcwele
Funda mfana wami. Verse 1. Jehova uyangihlolisisa uyangazi. Okay. Wenze njani uJehova bazalwane? Hayi uthi uyahlola. Wenze njani? Kusho ukuthi uyaphenyisisa. Abese kwazi. Lento engishoyo namhlanje uzubatshele nabangekho. Lento engishoyo namhlanje uzuyibambe. Uhambe nayo. uNkulunkulu uyakwazi ukuhlolisisa. Mina njengomfundisi wakho angikwazi. Mina ngikwazi noma uyafeba, noma uyaphuza, noma uyabhema, noma uyantshontsha, noma uyathakatha, no angikwazi. Mina ngibona umuntu omuhle nje bese sontweni. Kodwa uJehova yena uyahlolisisa. Futhi bese kuhlolisisile umphumela ophuma lapho ukuthi uyakwazi. Indlela akuhlolisisa ngayo uJehova yenza kwazi. Uyabona nako ungamsikhumbuza. Mase uyahambile esemsebenzini uma usikhumbuza. Usuke negaranti ukuthi ukhona unkosikazi wami ekhaya. Ngizofika futhi sekuphekile. Yidla. Kodwa akanayo igaranti ukuthi emini usubenzani. Akani. Uyabona manje umama kathi ngenjani. Anginayo igaranti ukuthi usenjani. Ngizozwa ngabasentshango bethi ufikile umama. Futhi anginayo igaranti ukuthi uphume uzophuma ngasikhathi sini entshango. Mina mangisuka la ukuthi ngimfonele mama ukuphi athi siyahlangana ePython afika gibele kanti wehla emotweni yomunye umuntu. Mina ngimukela awunikhonze kahle mama sikhonze kahle anginayo igaranti. Kodwa uyedwa umuntu onegaranti ngaye. Omazi yonke into uNkulunkulu. Hayi hlamba ngizwa basa. Yedwa nje zwi. Umuntu omazi. Uye umnikazi wakhe lithi iBhayibheli uyamhlolisisa. Funda mfana wami uqala verse 1. Verse 1. Jehova uyangihlolisisa uyangazi. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Uqonda umcabango wami ukude. Uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami. Wazana nezindlela zonke zami. Ngokuba alikho izwi olimini lwami Jehova ongalaziyo ngokupheleleyo. Ukhuluma amanga ngewashing ukuthi angizange esontweni membanjwe iwashing. Noma usuku alikho igama nelodwa oliphimisela ngomlomo uJehova angalazi. Alikho wena uhlolisisa indlela uthi wena indlela zami zonke indlela zami uyazazi. uJehova akafani nathi bamanyala esilinde kuze kuqhamuke isizwe entombazaneni kube ngasibona ukuthi biyiphethe edala. uJehova wazizavuma yakhe ivumelwane nalomfana athi uJehova akhale ezulwini athi yabulahla ubungcwele ingane yami ngenxa kaSikotheni angayenzele lutho. Kodwa thina sisuke sithi bambi bakhe mntanami awuthatha usifake ezulwini ishithi uyibambithe ushubhesele uyigagaze haleluya sime ngezinyawo. uJehova uyazi imicabango yayo uthi wazi ngisho uhamba kwami ngisho usulele ezendlini erumini kaSikotheni ulithi iBhayibheli wazi ngisho ukulala kwami. Noma ulele hotela, noma ulele mjondolo, noma ulele mafletini, noma ulele motweni, kodwa uJehova ukulala kwakho uyakwazi. Jesus. Pinda. Ngokuba alikho izwi olimini lwami Jehova ongalaziyo ngokupheleleyo. Verse 3. Uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami. uJehova uyaphenya ukuhamba kwakho uhlale phela ukuthi uhamba kanjani. Ingakho amakhono akudala kwakunomhlabeleli babuthuthu awuzihlole mzalwane
ukuthi uhamba zingakafiki haleluya sokuthi uhambe akunjalo uJehova uyaphenya uhamba kwakho nje noma usuthulele uyazi hayibo uJehova unjani uJehova uyamazi umuntu noma umuntu esephelile entethoba ufebe emnyango abesezama ukuciciyela before ehlangane nomkhwenyana wakhe athathe izinto ey'thile ayishutheke athi uzama uJehova uyazi ukuthi ushuthekile Jehova uyazi Jesus. ukuthi something washuthekile ukuze athokoze athi uJehova ngangikudale mina nje ikhona original engangikunikeze yona yemvelo ekwazi ukubamba umuntu wesilisa kodwa hayi le delicate delicate muthi mdlakazi mqedwe cancer ngenxa eyishuthe Jehova uyazi uJehova nje uyakwazi ingakho amakhono emasontweni awekho isikhathi esiningi abebekhona last week abekho namhlanje indoda yabo yesibili bashawa zivumelwano ngelisa mawena Jesus. uxamala befika la hawu kade samgcina esinikeza umboko asiphathele uhlala athi bambeni masalana nibambe nithi basanzibamba ngempela athi uphenduka ubheka lapho sibene phenduka ubheka lapho sibene athi igarazi ayikho into soyisho uthi noma ngabe khona okusolayo mina sengiyevele ngithi noma mntana masigahazisa kangaki kodwa uJehova uyawazi mina ngidlala indima yami ukuthi ngikhonze uSimakade uma wena kade usigahazisa nawe kade ugahazwa indaba kuwe noJehova ukuthi ngoba ngisho ukulala kwakho uyawazi Jesus. Verse 5. Ungizungazile ngasemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami. Awuphindeleni verse lithi njani? Ungizungazile ngasemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami. Ungisungezile ngasemuva nangapha wankaka uthe usuwenze njalo wabeka isandla sakho phezu kodwa umuntu okholwayo othi usindisiwe aphume kuleso sibaya ayoshendeza nenye indoda uSathane ukuthi angeze esontweni 2 weeks okulala noSathane 2 weeks okudumisa uNkulunkulu othi uJehova uthi ubeka isandla sakho Jesus. bawukala uhamba unyakaza isandla siphezu kwakho uyavikela fika la usulala khona notsotsi uyazi nje mangina ngoba namadoda ezithutha lo muntu emathi manginawe uyayizwa lona manginawe azimjabulisa manginawe kanti awujabuli mawunobaba ukhona omunye futhi okuywe naye umehluko ukuthi asijabulisi ngokufana mina kusho ukuthi ngeke ukuxaxa kunalomuntu legama uma nginawe lisho ukuthi ukhona umuntu kuyenzeka ungabi nawe uJehova wazi yonke bantu abakuJehova wazi yonke into ngishiwe eshithini nansi isikali zondani nyongolozana ingathi unake umkhohlisi uNkulunkulu uJehova yakwazi uJehova njani uJehova lesimkhonza lo lesimkhonza uSimakade
abazalwane ukusindiswa igama lokusindiswa selahlalo limini kungekho kubona. Bathanda abazalwane ukukhuluma bethi ngisindisiwe. Lisho ukuthini lelika usindiswe kanjani? Vele usehotini uyakhula. Ulele usesibhedlela kodwa uthi usindisiwe. Kodwa ulele esifweni sesono udliwa izono konke nathi kodwa mawutshelizwe uthi wena usindisiwe. Kodwa ulele esibhedlela udla izono konke nathi uyayidinga. Uzuhlabelele njengomaskandi. Kathi ngicela siphinde ngoba into emnandi yaphindwa. Usho la ngesonto awusayikhulumi leyo ngicela usiphinde. Usuthatha imali bazi wangithatha la angibeka la kulele nami uJehova uJehova ndiyakwazi. Verse 5. Umsukazile ngasemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami. Ukwazi okunjalo kuyangimangalisa phakeme anginakufinyelela kukho. Hayibo yini emangalisayo? Ukwazi nje ukuthi kanti uNkulunkulu ungazi kangaka kuyangimangalisa kuphakeme. Wemntanami ngesikhathi ukala ulove esontweni ulofa ungaye esontweni bakuyisandeni uye ngokuthanda. Jesu ngixoxela ukuthi kunabantu abagulayo emabandleni ethu emfundiso bangasindi futhi angeke basinde. Ngoba uyazi ukuthi mangaqeda lesifo kulomuntu ngeke ngisambamba. Khona ingoma ehlatshelwe noma sikandi iqala kuthiwa ngathi Jimmy Nhlanhlathe meke wazi wawena umfula ngeke ngisamthola. Uyazi ukuthi indlela azogijima ngayo ngeke samthola. uNkulunkulu wenza isimanga washa uApostoli Paul ngamehlo esewuSawuli wamlanda umshanga amehlo wahamba wathi akavuka ahambe ayeDamaseko ayothandazela. Wafika wathandazela lithi iBhayibheli wathi bethandazelo yawo inkwethu emehlweni ngoba kuyacaca ukuthi wayengasaboni ephethwe inkwethu. Lithi iBhayibheli wathandazela yawo inkwethu. Kodwa alisitsheli iBhayibheli ukuthi emva kokuwa kwenkwethu kwenzekani kuPaul. Lisitshela phela ukwa inkwethu washintshwa igama kwasekuthiwa seUSawuli sekuPaul. Okay, waqhubeka lisitshela ukuthi waqhubeka wasebenza esebenzela uNkulunkulu. Kodwa enkulumeni kaPaul uyezwa ukuthi khona inkinga ahamba nayo. Uthi nginefa, uthi ngahlatshwa yifa. Uthi enyameni yami. Uyezwa ukuthi leliva elamhlaba likhona. Uma uhlaziye ezinye zithi wayenenkinga ukuthi wayehamba eshumayela amvuka amehlo. Cabanga amehlo engamphatha amehlo uNkulunkulu wamshaya ngamehlo. Amvuka amehlo. Umehlo ukuthi alisitsheli iBhayibheli ukuthi la wayevuka amehlo uminyama yakhe isikuliphi level. Oh. Hayi. Jesu. Yo. Ubona mabusku. Alisitsheli ukuthi yayimhlupha wayezahlushwa amehlo uminyama yakhe isikuliphi level noma ebhekene naziphi ilingo hleze secabanga ubheke emuva ashiye abese khumbula bese mhlupha amehlo konje lamehlo mnanzalo wami ngahlangana nenkosi uJesu athathe ingqondo ezintsha athi ngizoqhubeka mhlawumbe nje kube kwakho manje wengasho athi noma kunje nje sizokhuleka noma kunjena noma nje sizokhuleka
mhlawumbe zazimshaya shonda lathi noma kunje amehlo engasavume ekhali inyembezi kodwa ngizoqhubeka ngoba ngiyawa-understanda ukuthi yiva engahlatshwa ngoba uNkulunkulu wayenenkinga, uNkulunkulu wayenefiye yokuthi lo muntu angasabuya bajikela baza unabazalwane abaphethwe izifo angeke iphele ngoba uNkulunkulu unenkinga unovalo ukuthi ungaze ujike ubuyele ezonweni ngo-250 ungcono sibe khona lesifo ngiyokhuleka umzalwane i-asthma nkosi aliphele iphika nkosi aliphele washa bathi ingapheli lento ngoba wazi ukuthi nabanye abawuthola umsebenzi uNkulunkulu wazi kahle uma bathola umsebenzi bazohola ziwaphi namhlanje ibola ayisebenze manje babheke bazabashoshe phansi bazo ngale mali umsebenzi abayicela kuJehova. uJehova vela fana kuzuhlale ngokuhlupheka wena kuyizithunywa zokusondeza kuye. Asithathe khona ukubhekela uJeremiya chapter 12 verse 3 sivala. Siyafunda bazencwadi kaJeremiya chapter 12 verse 3. Kepha wena Jehova uyangazi, uyabona uvivile inhliziyo yami ukuthi njani kuwe. Hayi bahleli. uJehova uvivile inhliziyo yomuntu, uthi uJeremiya uvivile inhliziyo yami ukuthi njani kuphi? uNkulunkulu uyayihlola inhliziyo yakho. Uyabona nje usikhohlisa nje thina. Ngasindiswa ngahlukana nesono keleleqe nje ngisho makhelwane bami mina bayangazi isimanga ukuthi Sunday mabebona ukuhleli egcekeni suke bethi kuphi abawazi ngempethu yakholwa bayamangala kwabona mabebona Sunday unabo ngoba bona bayidlela utshwala babo bazenzela into zabo uphuma hamba ePathana umunye edrobheni eThekwini omunye eMaritzburg bahamba ukuthanda kwabo inkingi isekutheni wena ngoba bayakwazi omakhelwane lesande usuku ihlelo yapi bathi kwenzekani yabekhala khona amakhosikazi athi sesiyahamba thina wasibani ukhathi babo wakho ubhekele mntanami baba wakho ngoba angimazi ukuthi khona abathi bayakhola bayibiza ngosindisiwe kodwa bathole Sunday behleze emakhaya kanti nobaba kabalo ofile namhlanje nize nimphosele ihlo ngiyabuya mina angikholwa ngofuna ukuthi ubhushu nangokhabela umuntu ngocelele ngoba ngikholwa mina uzozulolelwe obhushu kufanele ngizayise ulolelwe ukushuthe obhushu ngaphansi kombhede ngoba nje ugadwa wena uhlaleleni ungayibokhonza uNkulunkulu awulingane sonke uhlaleleni bona bayihlalele bayiphuzela uzole yaphuza umntwana wabantu uphuza kabi ucabanga indoda yakhe ofile ukuthi wena ukhona namhlanje kanti uma usuku ukhohlisa abantu angisenibone makhelane sanibona besuthi hayi ayingizukholwa izwi lithi kufuneka samukele umakhelwane sanibona makhelane hayi sivukile nomakhelwane avuka awuyeke emsebenzini namhlanje makhelwane hayi ngizakhofu namhlanje umakhelwane uyezwa njalo umuntu ophuzayo lapha ekameni hathi leli lomsindiswa uzongithola kahle athi uzongithola sewuyobuya kuze esontweni angazi bazalwane ukuthi ngoba ngangenzeni uvele wangisuka bese kushothile sithi usathana ungaringi kuwena ukuthi masithi usathane sithi wenzeni sigcina lapho nje sikhuluma into engosathane kanti kwesinye isikhathi sithi usathane lokusebenzisile walala nendoda yakhe kodwa sokushaya igama elilodwa nje sithi ubani asithethe amakhola aqethela amakhola ashinthe kodwa nje lilodwa igama usathane
akekho sukuma ahlazile uyabona usathane kuwena wenza ukuthi ahlale phansi noma uyasukuma cha usathane yemukela mzalwane usathane asho zonke inyembezi nakumele ubusha zonke inyembezi zilandela kumele imanzi lobusha ukuthi ubaba wengane zami ngizomncamisa uNkulunkulu uyakwazi funda mfana. Verse 3. Kepha wena Jehova uyangazi, uyabona, uvuvinya inhliziyo yami ukuthi injani kuwe. Bakhiphe njengemvu yokuhlatshwa, ubalungisele usuku lokuhlatshwa. Ukuthi uJehova uyangazi ukuthi ubakhipha njengemvu yokuhlatshwa, ubalungisela usuku lokuhlatshwa. uJehova bekwazi uyadedela. Uyayeka mawusuhlu. Uyabona njengoba awucabange ngenyanga amasonto amabili akasemakade amabili akaba. Akaba. Yeah. Kade sibala lebusuku. Umuntu mangaka ama-hour ngosuku bazalwane. 24 hours. Umuntu usebenza emsebenzini ama-hour mangaka. 8 hours. Umuntu alala ama-hour mangaka. 8 hours. Mangaka sele ngomweni yase u-24. Oh, 8. Wenzani ngalo 8 hours? Lokhu uvele lo upintshekile lo 2 hours uyasebenza. Awulize moyeni. Lo muntu 8 hours wenzani ngayo? Wenzani? Siya TikTok. Siya Twitter. Siya Facebook. Lapha yakho lezi zinto esizibukayo izinto eziningi khona ezikhuluma ngomjono. Lapha ko TikTok zonke lezi zinto khona nje ezinganamsebenzi ezinganalembeza. Ove uthi uyavula ku TikTok asho umuntu osifazana athi awungaze ngayikhumbula ke indoda namhlanje. Ba. Bese kodwa wayidane kanjani lo muntu esifazana ungasho kanjani uphinde ubuyele futhi uyambuka manje lo 8 hours ngendlela enusebenzisa budedengu ngayo 8 hours yohamba yoyispelo ndize emoyeni iveli qamuka isitabane sithi ba sikhomba umuntu wesilisa sithi umuntu wa